Ngikubingelele mbukeli wobuhle besintu nemvumo. Namhlanje sisendaweni yaseMkhambathini kwaZulu enumber 3 kwaNyawo enkosini uMdluli. Inkosi uMdluli. Yeah. Kodwa la ukhona inkosi inegodi eziwu-4. Kunesigodi uqweqwe esikhulu esithi ihlala nkosi. Inesigodi ekuthiwa isinyama esingale kagcina phezu komkhambathi. Inesigodi ekuthiwa uphoko. Okay. Inesigodi okusona abebhosi. Okay. Second Bhuzane Mbuzeke ngumbovu. Angazi ukuba irethe kanjani, abanye babathi esu-number 2. Mhlambe ngoba inkosi yenaba inkosi uKangezwe yazokwakha umuzi ekuthiwa kaPhangindawo lokuqanjwe ngawo isikole. Isikole. Mhlambe kona bethi isigodi esu-number 2. Nala ukhona-ke ukaZulu umuzi. Kusenkathazweni umuzi waseGazini. Indaba ezinhle. Kusenkathazweni-ke la endlini kaMbandazi amaqasha nenkomo sendlondlozi khona khona sokhaya. Isenkathazweni la umuzi kaMntwana uNdabenkulu noMasiksiki ewakhele umntwana ozala mina. Ubona wakhe babethi uDakutheli ufati. Ucuthungana gwaza umkhonto webutho wagxeka amadoda kubebhuzi. Khona-ke la ukhona. Mntwana sihlale siba khona minyaka yonke ekubeni khona kwami nasekusondeleni kwethu emabhungwini noma kubabhemi abacupha isisoka. Namuhla kuwumhla ka-20 kuSeptember 2025. Sicela usazise ukuthi masikhuluma ngomdlalo weLembe siyazi ukuthi uba ney'nsuku ey'mbili, namuhla kuyiSabatha, umdlalo wokuqala singawubiza kanjalo ngokwazi kwethu, kepha siyafisa ukuthi usichazele ukuthi kuze kuyofinyelela osukwini lwangesonto lapho kuthiwa khona udede, ngabe kwenziwani kwiLembe mntwana? Ngosuku lweSabatha mhlazane wawuqala lo mcimbi ngo-2013, uhlelo lawo laluthi kuzoba izingoma, isini ingoma, singene ekhaya sicishe ukoma. Mhlazane kwakuhleleke kanjalo ngo-2013 wawungale kunesigodi esingathiwa isebhontshiseni. Ubuye ukuza kule nkundla ngo-2015 sesenza umcimbi, iqembu iLembe laqonda noba kwakade kubuza umntwana osizalayo esebuyiswa ekhushulwa. Ube yingoma ke wayingoma ngeSabatha, kuba udede ngesonto, wagcina usunomasikhandi. Okay. Uyayishintsha wona, wagcina usunamabutho kakhulu. Amabutho kawayekile omasikhandi sebehlehlile, usubuyele engomeni namabutho ngesontoko udede kusuke kuyisisoka-ke ngesonto usuku langakusasa. Ndabezitha, siyazi ukuthi umcimbi mawuthi uqale ngo-2013. Cela ukuyiphosa Ndaba, siyazi ukuthi umcimbi uqale ngo-2013. Uma ungasinikeza i-background ekuqaleni kwakho kwawo umcimbi, ngesikhathi uqala iy'ngqinamba wabhekana nazo, uma usubuka isikhathi samanje ukuthi ngabe le nto isiyaphila ngendlela owawuyihlele ngayo nangendlela owawufisa ngayo. Ngcobo omkhulu, lo mcimbi ngabe waqala ngo-2009 2010. Ngaleso sikhathi mhlawumbe kwakusazoba inkunzi sematholeni, okwakubanga ukuthi uye ngalapho umcimbi. Sithe samabhungula sagida kakhulu endlini mengabe kuchithwa ingoma. Kwakuthi kunensizwa la ngikhulele khona engike ngabhaca khona ngemncanza soqaqe nongizingisi nomatakisi noZP Masekwane, esayigida kamnandi endlini. Sasinayo ngenkani thina negigi. Engangifisa ukuthi ke sidedelwe nje, kulandwa abantu kudedelwe amabhungu abulalane ngengoma. Akuphumelelanga lokho ngoba ngangisemncane, into uma uzoyenza engathi ayingadlula kubantu abathile abafothi abadala nabaphethe isisongo. So ngokungaba abanikazi bephupho abakaze bayinike ukuthi ingaqhubeka, shuthi babevikela isithunzi sami sothi ngizokhuluma umbhedo ezweni ngingane, noma ngizokhuluma into engazophumelela ngihlebeke ngingathi umbhedo. Bevikela nabo nje ukuthi. Bazothi bethi bakhulisile, kube nento abahle bawo bengathengi. Kuke kwaze kwashintsha, kwafuna ukuthi kulokotheka ihlahla leli likanyusi. Salikhuluma, kwakhona abafuna ukungisaphotha ukuthi engathi lingenzeka. Kwawukuthi inkulumo ikhulumeka ngendlela yesinxele. Ngiyaxolisa kwabakanyuswa ngoba ngathi yafika leyo nkulumo, abanye ngabaphatha kahle, bayibika kumnewethu omdala ePinetown. Sibese kuthanda ukuthi kubambezeleke-ke, ekugcineni kwafika ukuthi ayi, akube yile nto. Hhayi-ke, ngasha phasi ngonyaka ngo-2013. Kwathi ngoJanuwari sikanyuswa 2013, ngiyibuka lento, sengiyizwe egazini ukuthi iyangihlupha, izokwenzeka. Kwasuka umalume omncane omagcino kwabo mangizalayo, umphandeni, ugcine sele emphandeni, usuke eNdlovu udukade ukhona. Wathi mshana ebona ubuhle lapha kanyusi, wathi abantu abaningi kanje bofika ngani ngakithi? Ngathi malume, usemzimbeni kumina lo. Saliqala-ke ilembeke, sabiza ingoma, iy'pani zabhalelwa incwadi yoba kokwelokuqala sasililontsha. Zafika ingoma, yafika ingoma Ntombela kaMakhalathi babumbongeni, kwafika kaNdlovu uMthembisi ezodlala namhlanje ehlala idlala. Kwayithina sadlala lapha okwayekaMpumuzi, sadlala lapha ebhontshizeni ngale. Kwayimpumelelo nje lokuqala, lavanela nje fuku, lakhula nje kuye lokuqala ngo-2013. Shuthi lafomeka kanjalo ilelo igama. Ngalicabanga nje ngoba ngangicabanga ukuthi lenzeke ngenyanga yamagugu, futhi ngilifisa mhla ka-24 uShaka Day. Kodwa-ke kuhambe kuhamba-ke-ke yaphingwa enkulu. Sithe sesixhumene kahle nasendlunkulu, kwafumaniseka ukuthi kuyiphutha ukuthi usinganelembe isilo senza ilembe stand. Kwaba nomhlangano wabase embelebeleni esigodlweni lesi sikaMashu, yaxoxa indaba, yagcina inesisombululo esithi awulungiselele ukuya elembeni lomcimbi, kuthiwe siyaya elembeni, ube njengawentombi lokuthiwa siyaya emhlangeni, kodwa kwakungakabukhona usiyaya. Kwaqala njengokuthi siyaya elembeni, ukuhlonipha lapho. Base sinikana futhi ukuthi njalo awube i-weekend ebefore yasesitende, ungashayisani noyisile. Sakuhlonipha-ke lokho. Kunamhlanje nje nalazo sikhona kunqume bonisanile nabantwana sesinyuke sendlunkulu, umntwana umnyovu nje, ngingasho ukuthi unqumile lolu suku, naye simlinde ukuthi uzofika. Kuzofika namhlanje. Siyakuthokozela, siyabonga futhi ukuthi kukhona ukuxhumana phakathi kwenu bantwana nabantwana basendlunkulu Mageba. Ukubuka ke umcimbi wanamuhla, ngabe amagoso azoba mangaki namhlanje? Esingaciswa. Amagoso, igoso lalekhaya esidlalelayo, kodwa ukhuluma into eclean ngomthetho, igoso lakaMzolo. Kodwa kwathi mekhothama umalume uMvemviyane, langabeka igoso, ingoma yabhasa kuthiwa umntwana engizalayo, kwaze kwaba iwele ezandleni zethu nje, sayibhasa kubheka ingoma. Shuthi lona igoso, sibe negoso lakaNdlovu. Kuzofika igoso lamalumdada elingakaze lidlale liqala ukudlala, kodwa kunocingo selingenele ukuthi igoso lakaNdimande Emboyo licela ukusondela lizodlala, noma ngabe lingathintini. Siyathandana nalo, sake sadlala, bayeza-ke bazodlala. Awu, okusho ukuthi ngamanye amazwi iy'ngoma zingaba amagoso azoba u-4. Angaze abe u-4. Angasaba u-4. Sibonile Ndabezitha nenkosi yesizwe, noma nenkosi yamanyavu, nenkosi yasemkhambathini, ubaba uMdluli, uhlala ngaso sonke isikhathi iminyaka yonke esondela kwilembe. Kuthini lokho kubantwana? Eyi, angazi ngakuchaza kanjani. Inkosi ayikaze silahle. Yayingenile esihlalweni siqala nomcimbi, yona sawethula kuyona, yona yawuqala nomntwana osizalayo namadoda endawo. Sakwenza konke okufanele inkosi, noma ke yangaba khona mhlawumbe iminyaka emibili, kodwa nje ayikaze silahle, ibe nathi kangangokuba kuyimanje iyona ebimemezela kakhulu. Akuthi icoso lona, ngoba ukuthi uma wenza into abantu bangayiboni ngehle elifanayo, futhi abantu abakhulumi kanye engqondweni, ababoni umngane ngisho bangabheka ndawonye, kodwa ngenxa yokuthi unenkosi phakathi, kuhambe kwahamba bayizwe ukuthi iphefumula ukuthini ngomcimbi. Namhlanje kuzobe kukhona amanyavu emaningi okokuqala, amabutho kuthiwa azanyavu siwalindile, ngenxa yokuthi inkosi isondele kona, iyawubuka, iyawuphefumula, iyawuthokozela, nathi siyathokoza. Sesizovala, Ndabezitha, ukubuka umcimbi ngoba. Ngokwazi noma ngokubuka kwethu, kufike kube khona uma kukhuluma ngamabhungu esisoka, kuye kube khona iphasika lamabhungu, kube khona ilembe, bese kuba khona umdlalo wokugcina noke wawubala ekuthiwa ihlahla. Uma ubuka ubukhulu belembe minyaka yonke njengoba kuye kwenzeke, mese uzobuka ney'ndleko enike ningene ngakuzona, ngabe bakhona abantu abake basondele ekulekeleleni iy'nsizwa noma? Ayifana abantwana sebefike nezinyane. Indaba ezithe bengithi asibuke ukuthi mawubuka imicimbi yaminyaka yonke ubukhulu bayo obufana nelembe nobuningi babantu, mawubuka bakhona abantu abafisayo ukusondela noma bake balula isandla ukuthi ake ithuthuke lento iye phambili nakomasipala kanje? Bafika ngokuhlukahlukana. Siliqalile ilembe ngoba saliqala namabhungu. Bayingxenye nje abantwana, kwakukhokhwa i-1000 umuntu emunye. Kwakusondela sondela nomasipala usekasiphose nabanye abantu, sesicele bajabule basiphose inkomo nje nezodlala, ayikho esiyikhokhelile. Siphoswa abantu nje ngokucela, bathi iy'ponsa zinkulu kakhulu iy'ndleko zale mcimbi. Ngiyayazi yonke, ihlahla, iphasika, yilo, noma ingafani iminyaka yonke, kodwa imicimbi ekwi-level enkulu enendleko kakhulu yonke. Ndaba ake sikudedele ngoba nakhu umcimbi engathi ungase uqale isikhathi esingenganani, nokuthi abantu badidizele egcekeni, bayakudinga. Siyabonga kakhulu, Mageba, isikhathi sakho. Nobele umama, ngicela sathokoza. Dankie, siyabonga.